Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ukholelwa ukuthi uPercy Tau uzoqhubeka nokuthuthukisa iNingizimu Afrika njengoba esejwayele ukudlala eQatar. uTau ubonakala okokuqala ezinyangeni eziyisishagalolunye kuBafana Bafana ngoLwesihlanu edlala ngesikhathi leli qembu lihlulile Lesotho ngo-2-0 ePeter Mokaba Stadium emidlalweni wokuhlungela indebe yomhlaba yeFIFA ka-2026 kaGroup C. Nakuba uTau eqale kancane, ubuye wavuka wakhombisa umdlandla ngesombe sesibili nokusiza iNingizimu Afrika ukuthi inyukele phezulu eqoqweni. uTau bese phelelwe ngumdlandla ku-Al Ahly yase-Egypt, kodwa selokhu ejoyina iQatar SC ngoJanuwari. Ubelokhu edlala njalo futhi usebuyelwe yifomu yakhe. uBroos ujabule ngendlela uTau adlale ngayo ngesikhathi bebhekene neLesotho. Wathi usebenze kanzima futhi manje usebuyelwa isigqi sakhe. uBroos ulindele ukubona okuningi kuTau emidlalweni ezayo. iBafana Bafana izophinda ibhekane neBenin e-Ivory Coast ngoLwesibili, ibheke ukuqinisekisa indawo yayo njengabahamba phambili kweyokuhlungela indebe yomhlaba. Ukunqoba kuzobeka iqembu likaBroos ethubeni eliqinile lokudlulela e-USA, Canada naseMexico ngonyaka ozayo. uBroos uyethemba ukuthi iqembu lakhe lingawulungiselela kahle futhi liwunqobe lo mdlalo njengoba sebeke badlala e-Abidjan phambilini.